Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga dwala lethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla. Siyabonga Moya ongcwele. Siyabonga uNkulunkulu wethu ophilayo. Siyabonga uNkulunkulu wethu omuhle. Sibongile senginguye. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Unguye ophilayo. Unguye ongcwele. Unguye onamandla. Akekho omunye uNkulunkulu osemuhle wathembeka njengawe. Ilidwala lethu elihle ungcwele wena wedwa uyaphila ebusuku uyabonakala umuhle ebusuku uyabonakala ungcwele uyinkosi enhle uyinkosi ephilayo phakathi kwethu uyabusa phakathi kwethu ungcwele baba wethu onamandla onke makuzwakale thixo baba wethu ongcwele ubukhona bakho nkulunkulu buguqula konke egameni likajesu wasenazaretha ophilayo umoya wami uyabubula umoya wami uyalila baba wethu ongcwele amehlo amabonile thixo abonile moya ongcwele ngiyakuthandaza omekha ngiyakuthandaza moya ongcwele ngiyakuthandaza nkulunkulu yizwa omekha yizwa thixo yizwa moya ongcwele ukumile kusenhlizweni zabantwana bakho isililo sethu omekha silangazelele ukufika kuwe silangazelele thixo ukuba nawe baba wethu onamandla onke besimema isandla sakhe sihle isandla sakhe sigcwele baba wethu onamandla sicela umusa wakho egameni likajesu ibandla lase-ibm baba wethu ongcwele siyalila sifuna ubukhona bakho sidinga isandla sakho leli bandla belidinga wena belidinga isandla sakho leli bandla belidinga umoya wakho ongcwele Belidinga wena Nkulunkulu baba wethu ongcwele hawukela abadala nabancane kule ndawo hawukela abancane nabadala abadala nabancane bahawukele thixo egameni likajesu wasenazaretha from the east and the west of this place baba ngiyathandaza egameni likajesu as a visionary in this place ngimema umoya wakho ophilayo moya wakho ngcwele isandla sakho kule ndawo masembathe thixo masihlale kuyo yonke le ndawo ubukhona bakho omekha baba ngiyathandaza athandaza unkulunkulu ngiyakuthandaza moya ngcwele ngiyakuthandaza omekha baba yima ngakithi yima kule ndawo nkulunkulu makwenzeke ukukhuluma kwakho makwenzeke intando yakho makwenzeke thixo akwenzeke nkulunkulu ukukhuluma kwakho kule ndawo baba ngiyakuthandaza akekho njengawe akekho ngcwele noma abazelayo baba kuyezwakala baba wethu ongcwele masefika wena thixo bekumema nkulunkulu Ongcwele bengikumema uNkulunkulu wethu ongcwele angikumemeli kwenye indawo ngikumemela kuleli bandla Kristu ngiyakumema uNkulunkulu wethu ongcwele ngiyakumema uNkulunkulu wethu onamandla ngiyabona sekuyasa ngimema ubukhona bakho uNkulunkulu ngimema ubukhona bakho moya ngcwele bekungegudluke phakathi kwethu baba wethu ongcwele yilona loyo bebebona imibono indlebe zabo bebekuza ukukhuluma kwakho baba wethu ongcwele kanjalo ukulalela kwakho uNkulunkulu wethu ongcwele bebeyokubuza ukukhuluma kwakho nokuxoxa kwakho kule ndawo ngiyakumema uNkulunkulu wethu ongcwele ngimema isandla sakhe esingcwele esinamandla isandla sakhe esiguqula izinto isandla sakhe esishintsha konke bukhona bakho uNkulunkulu bushintsha konke baba ngiyakuthandaza uzungasuki kule ndawo. Baba wethu ongcwele, qhubeka uNkulunkulu wethu ongcwele, ugcobe this place, Omega, indawo yomlilo, indawo yamandla, indawo entsha yobukhona bakho. Baba wethu ongcwele, qhubeka ugcobe le ndawo with your power of healing in the name of Jesus.